Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkezi. Lami igama ngumfeze ngintuthu ngakho bathi la sibona amagumede. Mothi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke wey'ngane zakwethu, umndeni womlungisi wodumo lukaMadluphuthu uVuyo Oscar Mgudlwa ugonyuluke ngembangelo yokushona kwalesi silomo. Izindaba zokudlula kwaleli ciko libuye lazakhela udumo engomeni kaSpikiri esihloko sithi-ke ngeke baze balunga, zidalule indodana yalo u-Asanda Mgudlwa obhala ukuthi uphumule ngokuthula baba ngiyakuthanda futhi-ke ngiyohlala ngikuthanda. Madiba Dlomo kubhalwe Asanda kwikhasi Facebook. Umfowabo kamufi uSipho Mgudlwa ucashune emthonjeni ezindaba ethi uMadluphuthu ushonele esibhedlela ese-Rottenville eGoli ngolwesithathu ekuseni emuva kokugula isikhashana. uSipho uthe uMadluphuthu ungenise esibhedlela emuva kokukhala ngenkinga yokuphefumula ngesonto. Phakathi kwamaciko athumela imiyalelo wenduduzo ngokudlula emhlabeni kukaMadluphuthu, kubalwa uZola Hart kaMotsiro othe ugqame kudumo lengozi ngozakwabo ngoba-ke ube umngani futhi engumfowabo. uZola ubonga uMadluphuthu ngendima egame emkhakheni wezokungcebeleka. Ulale ngokuthula umfowethu, sebesinesikhathana esimnandi, sengathi umndeni wakho bangani nemboni kungaphola kuphethe. uZola umlingisi futhi ongumdidiyeli wamafilimu uMandla N Ngcungwane uthe ulahlekelwe umkhakha wezokulingisa ngoMadluphuthu ngoba ubengayena kuphela usaziwayo, kodwa-ke ubengumthokozisi wabantu kunoma yiliphi lapho bekade ehamba khona. Ubenekhono elingandile lokuthokozisa abantu ngisho-ke nangesikhathi ezinzima kanjani, uchaza uMandla osebenze noMadluphuthu emidlalweni yakhe yethelevishini ekhonjiswa ku-e.tv, Isitha neBlack Door. uMandla utheke ulahlekelwe umuntu ebengaphezu ukomngani, ulahlekelwe uzakwabo kwangempela kwezobuciko. Ube umuntu ebekade ethembela kuyena uma kuziwa ekubhaleni, ukubonisana nangamaqhinga beziphezu kokuqala komunye umsebenzi omkhulu. Ushiye umgodi ongeke waqhitshwa ngumuntu kuphethe uMandla N. Umculi wekado kodwa obeyilungu ephalamende u-Eugene Mthethwa uthe usebenze kakhulu noMadluphuthu amafilimu kaChico Twala. Uthe uMadluphuthu ubenekhono lokwazi ukwenza indawo ayilingisayo kube sengathi-ke impilo ayiphilayo ngqo. Umchazi njengomuntu-ke ubezithobile yize besedumile phezu kokuthi ubengakazi wakukhukunyezwa udumo, ubehlonipha ahlale ehleka nanoma ubani kuphethe u-Eugene. uMadluphuthu wadunyiswe kakhulu le ndawo kungaba waze wadlala izidlo nomongameli wezwe futhi nabanye bayechazeka uma bembona. Uzalele eDaveyton e-East Rand eminyakeni engu-50 edlule. Uyise wamshiya eseneminyaka engu-13 okwenza wagcina esekhulisa unina naye ongasekho emhlabeni. Kumthatha iminyaka ewu-15 ezama ukungena endimeni yezokungcebeleka. ngo-1998 wakwenza i-albhamu neMina Nawe esihloko sithi Man Child. Abathandi bomculo wekwaito bazomkhumbula engomeni kaMapaputsi eyayithi Izinja Zakhona yango-2001. wazama ukukhipha ama-albhamu amabili kodwa abhacaza, okwamphoqa ukuba yobamba itohe Pick n Pay. Kwaze kwaba ikhono lakhe libona nguChico Maqede. uMadluphuthu waqama esenguMadluphuthu. Ifilimu eyayithi My Shit Father and My Lotto Ticket elingisa-ke nowayesiqongqwane se-Orlando Pirates uSteve Nguni, umculi uWinnie Khumalo, noKwazi Dlamini noLucky Boy Mtshali owayedume ngelikaSdididi ngeminyaka yo-1980. Kusukela lapha kabange sabheka emuva, uqopha amafilimu amaningi kakhulu njengoba ziyadlala nekwethi-ke ukufa kukaMadluphuthu. Emculweni ugcine sepikwa uSpikiri engomeni ethi ngeke balunge ehambisana noBriggs uSkhoskhokho, uBrand Dash noSkhokho Ntukza nomfowabo bodumo kwi-Tear Gas. uSipho uthe umufi ushiye emhlabeni abantwana abane, udadewabo abathathu nomfowabo, kuze kwashaya isikhathi sokushicilela kungakaziwa ngezinhlelo zokufihla kukamufi uMadluphuthu. Ngani zakwethu izona indaba ezihamba phambili esinibekela zona ezihamba phambili namhlanje ukwezisenkezwe njengoba nazi ukuthi iNingizimu Afrika yonke isemanzini amnyama ngokudlulela kwiqhawe ebelidume kakhulu ngokulingisa indawo kaMadluphuthu. Laphana-ke insizwa laphana-ke uVuyo u-Oscar umfo kaMgudlwa. Ke ngathi insizwa ingalala ngokuphumula, umphefumulo wakhe uyithola indawo naphezulu emazulwini. Ngani zokuthi indaba esiniletha zona namhlanje kwezihamba phambili kwezisenkezwe. Ungakhohlwa ukungilandela Facebook @Radio Inkezo, subscribe nibe nosuku lomnandi. Ngithanda kakhulu.